Baphi laba? Manithini? Nayi inkosi maskandi. Sifikile ke emshadweni. Ngisakhuluma nje. Sebentuzeni. Amathawula. Bahle amakhosi. Nayi inkosi sifikile. Bazomaseka umfowabo. Ziyakhala ke manje. Luhambe kahle kakhulu udwendwe lukaThibela. Lokhu kulandela iy'thombe ey'bonakala yisabalala ey'nkundleni zokuxhumana njengoba-ke kuvele noThibela egiya eyochomoka kwabo isicholo-ke njengoba noKhuzani ephinde wakuvilela laphana-ke emcimbini wakhe uThibela. Kubukeka ngathi ukuthi umcimbi ube nesasasa elihle kakhulu ngale kongabaza njengoba-ke bekunomcimbi kaThibela, bekunomcimbi wakhe-ke u-Ali umfokaMgubu. Uzokhumbula ukuthi-ke yonke le micimbi ibingosuku olulodwa, zonke lezi nsizwa bezicacela kodwa-ke.